umyalelo. Amen. Worship team. Othi my God ukuthena amuzondithwala. Amen. Okay, masifune kulowo. Ukhona othi ngoba wena usisiphephelo sami. Lapho kuphila kwami kukhona. Athethezi ngakho sokunene. Sicela ngomhlabelelo lowo. Sike sijoyinise yena afuthayo baba. In Jesus' name. Sikhwabeleni izandla kakhulu Trinity yonke yamaZulu egameni lenkosi yami Jesu Kristu waseNazaretha. Ngikubonga sithi maqhubekele iTrinity sawukikizela sibe amagwelo sisalute. Hallelujah, hallelujah, Jesus, amen. Siphinde sibulise uTata wethu